Kuphi nakuphi la kufinyelela khona umfanekiso oqoshiwe. Ngiyakubingelela kama uphasa weNingi. Ngiyathemba uyaphila, ngiyathemba yonke into ihamba ke njengohlelo lwakho. Sokhuluma ngamaphupho amabili amathathu. Sibonge kona wonke umuntu olandela i-channel, obukelayo, osubscribeayo, olikeayo, ocommentayo njalo njalo. Nkulunkulu nibusise nonke ngokuhlukahlukana kwenu. Sokhuluma ngempupho la njengenjwayelo. Uthemsile Ramasoli uthi ke ngicela ke uchaze ukuthi ke uphupha ugcoba i-makeup noma ubona i-makeup kusho ukuthini. So uma uphupha uziphophotha nge-makeup uphawu lolu olubika noma olungahle libike ukuthi ikhona into oyisebenzisayo njengamanje mhlawumbe ukuze uyithuthukise noma uthuthukise ukuzethemba kwakho mhlawumbe noma kanye nendlela mhlawumbe abantu abakubuka ngayo yabo. Ngenzeka kunemizamo oyenzayo njengamanje ethuthukisa ukuzethemba kwakho nendlela mhlawumbe abantu abakubuka ngayo yabona. Ngaphinde sekubalule futhi ukuthi kungasho ukuthi mhlawumbe uzama ukwakha isithombe esihle ngawe kubantu abathile yabo. Kanti futhi uma uphupha uziphophotha ngayo i-makeup, lolu uphawu lungakhombisa isifiso nemizamo yakho yokuthi ugqame kakhulu futhi ube nedumela kunabanye abantu. Siphethe ngokuthi uma ke uphupha uziphophotha nge-makeup, okunye singakubalula ukuthi kungaphinde kube uphawu olusho ukuthi uzama konke okusemandleni akho wena ukuze mhlawumbe ubonakale umuntu othembekile nohlakaniphe kakhulu mhlawumbe mhlawumbe oqeqeshiwe ngandlela yathile noma ongungqa phambili noma ke onolwazi lwekhethelo emkhakheni wakho njengamanje noma ke emkhakheni othile yabo. uNtombi Ntshinga uthi ke mawuphupha ke ubala imali uyibaluzeke ukhathale mawuvuka isandla siyabuza okwenyoka isaka left ingathi ke impela bengiyibala lisho ukuthini. Okay, impela ngenza ukuthi ukuphupha imali uphawu luhle esikhathini esiningi, kodwa akasisho kanje ukuthi uma uphupha uyithola uyibona noma uyiphiwa imali noma leso samba semali, lo phawu olungaba ngoluhle lwenhlanhla mhlawumbe elungasho ukuzethemba, lungasho ingcebo, lingasho amandla kanye nempumelelo ezayo. Uma uphupha futhi ubala imali, uphawu olusho ukuthi kunesidingo sokuthi mhlawumbe uphinde ukuhlola amandla akho kanye mhlawumbe namakhono akho. Usho ukuthi kunesidingo sokuthi ukubuyekeze amandla akho, wenze i-review mhlawumbe ngamandla onawo ukuthi ngabe usenamandla, amandla akho angakanani, ungakwazi ukufeza ini ngalawo mandla lawo, mhlawumbe ungakwazi ukwenza ini, uphumelele kanjani ngalamandla onawo njengamanje ngokwempilo yabona. Kodwa ke siyaphetha masithi ke uma uphupha uthola uphinde uyibala imali, kungaba uphawu olukuxwayisayo kwesinye isikhathi ukuthi kuzomele ukuqaphele ngoba mhlawumbe ungase udumale noma ungahle ulahlekelwe mhlawumbe injabulo esikhathini esizayo yabona. Uma uloku uphupha uyibala imali uyithola lokhu uyayibhala, okusho ukuthi uyaqapheliswa lapha ukuthi mhlawumbe kungenzeka kunesimo esizokudumaza noma sizokwenza ukuthi ulahlekelwe injabulo esikhathini esizayo yabona. Siyabonga kakhulu ngandza kwethu, uNkulunkulu enibusise, uNkulunkulu enisikelele.